Sesahlukana. Senahlukana. Sesahlukana. Awuphinde asisa? Asisathandani nami. Ngeke ungixelele wena. Awungeke, ngeke ngafa. Ngeke ungixelele. Siyathandana. Qhubeka. Asisathandani mina nawe. Siyathandana. Into esihlanganisile mina nawe. Usungibizele wena la. Siyathandana umxelele ungayishiyo ndawo. Siyathandana nosisi ngimbizele ukuthi ngizomncoma ukuthi ave right. Qhubeka. Futhi Ungangixeleli okuyisona sizathu esenze ngabhalela la ekhaya ukuthi ubona bonke abantu besifazane engihlangana nabo. Uyabalwisa, uyabashaya, uyabaxosha empilweni yami angazi yini inkinga yabo. Ngoba phela mina naye asisathandani. Xa uthi kubona Angazi bonke abantu ukuthi ima ima. Xa uthi kubona bonke abantu besifazane mina ngowesibone. Mina ngowesilisa. Mange ngathola intombi wena uvele uyishaye. Uthola intombi utsho kumphofu utsho kumonyala uthi bonke hayi ngiyangicela ima uthi uma uthola intoni mina Mangithola intombi ndiyintoni uhlangana naphi wena? Ndihlangana Wena- naphi nantoni? Wena ubaby mama wena. Uyaphambana wena. Ingane nje vo esihlanganisile angazi. Okanye mhlawumbe ngisondele cabanga. No, hayi ke ba Uzokwenzani? baf. Angisakuthandi ngiyakutshela nje. Ingane kuphela Ngicela esihlanganisile. uhlale phansi mfethu. Angifuni mfethu ukuthi Ndifuna ngixelele phambi kwakho. Ndifuna umale phambi kwakho andixelele into endixelela wena. Ngoba akaze andixeba ngandithandi mna. Namhlanje uzondixelela emakhamereni. Undibizela yonke Kodwa uyasho nje. Akaze andixelele uzondixelela emakhamereni. Hayi sikhona uzozwa kahle uthi angisakuthandi. Why ungandixelelanga endlini? Ubungeke ungilalele Ubungeke nje. wena ukwazi ukundibiza undibizele endlini. Ngoba uzondixelela into undixelela yona. Ubungeke ukwazi ukundibizela endlini. Ubungeke ulalele nje. Bengike ngilalele ukuthini? Ukhanda shisa wena. Uqala nini uba mnandi ke mnandi kumamela? Ukhanda shisa na ulalele. Uqala nini manje ukumamela? Awuzwa. Qala nini kusukela nini? Awusadingi nje empilweni Sesingaze yami. senze umntwana. Okokuqala nje wandihlukanisa nomntombi wami. Siqale nje kondawo. Angibambanga ngenkani phela. Angibambanga Angibambanga wandibamba ngantoni wandihlukanisa nomntombi wami. Uyaphinda uzongizalisa umntwana uzondishiya ngoba uthi andizosidwedwe mna uyaxoka sothandana yikani phela. Okay, sis. Okay, asikhulumeni sihleli phansi. Asikhulumeni sihleli phansi. Asikhulumeni sihleli phansi. Ngiyacela phela. Uyaxoka. Asikhulumeni sihleli phansi. Uyaxoka. Sis, inkinga yakho ungafuni ukudedela ubafi ngoba wakubreak usho njalo ngani Ewe. wakuzalisa. Ewe. So manje usefuna ukukushiya Ewe, ese undishiya kanjani? So inkinga ileyo. Undishiyelani? Ayonkinga ndiyamthanda. Naye uyandithanda futhi ndiyamazi. Hayi bangisakuthanda. Uyaxoka, Hayi bo, uyandithanda. Nangu nje uyasho ukuthi akasakufuni. Ndiyamthanda mna. Ndithini ke ngoku? Ndithini wa ndiyamthanda. Hayi, Akayithandi nje yini manje into Mna yenzayo. ndiyamthanda. Uyaxoka uyandidinga. Uyaxoka. Sengazi ubafo enze i-protection order ke manje Enzele ba? enzele wena ukuthi usuke Ayikho eduze kwakhe. i-protection ezokwenzeka. La mantombazane olwa nawo ulwelani nawo? Ndisazowabhonya futhi mayisawusha phambi mayiseza nawo phambi kwam. Ayikho ke lento. Mayiseza nawo phambi kwam. Ayikho ke lento oyishoyo. Andifihli Qhubeka ke. yokwakho. Uzondenzani? Uzondenzani? Okay, ngicela uhlale Udedele, udedele. Ushaya wonke amantombazane. Ngicela uhlale phansi sis. Ngicela uhlale phansi. Kahle uzondenzani? Baba. Uyaxoka wena. Wena uzondithanda wena. Suka bhuti suka nawe Ngicela uhlale phansi. Wena Ngiyacela. uzondithanda nyhani uyaxoka shena. Ah uyaxoka. Yabo lo bhuti lo uyalwa manje ngicela uhlale Ulwelani? ngifuna sikhulumeni Ulwelani? kahle as abantu Angangilwela naye. abadala. Indoda ushoyo, indoda ushoyo. Utotwane. Lento oyishoyo Utotwane. ngizotha angisakufuni. Ngekani uyaxoka. Angisakufuni ke. Uyaxoka uyandifuna. Uzondifuna ke. Umntwana Awuphumi. uthini ngomntwana? Ingane soyikhulisa kahle. Angihlangani ukuthi uyikhulisa sihlukene. Ngifuna siyikhulise Angazi kuphi ofuna ukuthi Uyaphambana.